Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo. Igama lami nginguSithambiso ngokwadlozi. Ngicela uma uqala ukuvakashela le channel, cofa subscribe, uthokozele le video le. Sikhululiwe esibhedlela izilomo zomculo wegqomu uSabelo Mkhize, owaziwa ngelikaBhelo kanye noZakhele Mthethwa, kanti yena owaziwa ngelikaGalo, abaziwa ngezingoma ezishisa bhe zegqomu, imali eyagezana nethi khula. Lezi nsizwa zasothongathi zingeniswe kukube esibhedlela ngesonto emva kwengozi yemoto ezehlele emgwaqeni owuthelawayeka ehluhluwe ngesikhathi zibuya kuyonandisa eSwatini. Umphathi kaBhelo noGalo uthe bebehamba ku-slow lane ngemumva kweloli. Uthe babe sebethatha isinqumo sokulidlula iloli nokungena komunye umzila, kanti iloli lizoguquka maqede lishayise imoto abebehamba ngalo. Nakuba bekuyingozi enyantisa igazi, kodwa uSakhile ubonga uNkulunkulu ngokuthi akushonanga muntu. Mbukeli, bekuyilezi bengikuphathele zona kuleli hora. Ngicela ushiye uvo lwakho kwi-comment section. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo.